Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 170,000 subs. Welcome to Amavenza TV. It's the Petro Premiership. Orlando Pirates 1, Siwelele 1. I'm joined by Junior Matondo. Shosho Stibo. Yeah, I'm not. Let's say welcome on Chebe. Stibo things abamboni. Bega Stibo. No go bamele ngithi no Makaule. Oh Makaule. Awumuboni? Khuluma. Bega Stibo ngiyambona ukuthi uyaphuma Madonna. Yeah. Madonna mfethu ungicashile. Yeah. No Kwinda. Ubani DKPJ. Yeah, nale out ngiyo. Mande ngiyobakhulumela ngiyiloya yabo. Serious? Yeah, ngiyiloya. Are they wanted? Yeah. Nabu vino yabafuna. Yeah, Vini Maphosa. Are they on the list? Mande ngiyobakhulumela. Yeah. Ngiyobakhipha ngoba i-Chiefs yangempela. i-Chiefs ayidlali. Yeah. I-Chiefs uzothenga ijezi, uthenga amatikiti, ugqwalisa i-stadium aqede ukubopha. Ndoda. Ukubophela into ayisupport. Ndoda. Yeah, ukubophela into ayisupport. Ndoda. Awumpayili for that day. Awumpayili. No, mara. Akalali for ichizi. Akalali. No, akalali. Ungicashile. Akalali before. Ukwinda uphume today. Uphume today. Ngizathi. Yeah, angifuni bamsebenze ejele. Stibo Matanyula. Stibo. Umakhaula mfethu ngizomduduza. Ngizomduduza mfethu. Ngale sehlaka lesenzakelela. Inkinga abathanda ukuzenza inkinga. Bathanda ukuzenza lento ephezulu ekhekhini. Bazazi bahlala ku number 2. So why bona begijimisa number 1? Abahlala lapha abahlala khona ku number 2. Bangazenzi lento ephezulu ekhekhini. Bazazi ukuthi bona ba ama short term akusiyo ama long term. Umsebenzi wabo ukuthatha ikhaphu le startup banking ne black label kuphela obazeleza ezama short term, i long term yabahlula. Sebekhulile badala. So umfethu amadola asavuma. Long distance yabahlula. I long term yabahlula so abona nje bona abaqinise emaqandeni wabo lawa ayi2 ababula la ku number 2. Ozobuya uJesse behlala ku number 2. Number 1 ngeke bawuthole mfethu. So igame abayibonile ukuthi bahlulekile. Ama chance batholile obakhoza abafuna ukuthatha ileague. Abantu abathatha ileague ama support, ama player afuna ileague. Wafika le coach yakhona yathi umuntu ongafuna ukuthatha ileague akeze la akabhalise la. And then kwathuleka. But me if ufuna ukuthatha ileague, thatha into zakho uhambe njengamanje. Namhlanje idraw. Ubani ozohamba? Uyozoba zomxosha. So ama player afuna ileague. Abantu abafuna ileague bona ba comfortable ku number 2 mfethu. Ama player ne? Ama player, ama support afuna ileague. So which means ama supporter benza vice versa because bayazi ukuthi bona ileague akusiza into zabo. Into zabo ama short term obo player. Chiefs ifana bakwazi. Uyasho umbuthuma kayifuni vele ileague. Mfethu cabanga umbuthuma 1000 bamthenge 1000. Bese uzokomplete no Leon. Leon iplale 57 million. So lo muntu loyo ngitshela ukuphi methu. So ngathatha ileague ngomuntu we1000. Ngeke uyithathe. Ubheka manje Sundowns isizwe ilabantu bemali eningi. So umuntu we1000 umbuthuma wenza umsebenzi we1000. So ngeke uhambe ngesicathulo se1000 ijolo uzohamba unyaka. Siyaphela. So njengoba ubona nje ayikho indaba yabo. Number 2. Sasa mfethu lalela. Uyamuzwa thi. Chiefs ifana neZimbabwe awutotoyi. You don't protest and awunatotoyi. Inkinga Stibo. Ngobudubai bajwayo. Inkinga Stibo. Ngeke khuluma neChiefs. Inkinga umuntu wePirate. So umuntu wePirate vele uhlale ephuzela utshwala. Khuluma neChiefs. It's Kaizer Chiefs.
Kaizer Chiefs. Lalela. Kaizer Chiefs must win tomorrow. Lalela. Uyabona ngeso lesikhukhuni uzobona ngathi iKaizer Chiefs yakubopha. So uma uphuma endleleni uzoboshwa vele. Nabo uthi bagqekezela bazobenzani bazobabopha. So uyalibheka ngathi lo muntu lana uthathe istrike akawazi umthetho. Ungathatha istrike sakho. So ma ustrike vele uyaboshwa. Mangakho emthethweni ine certificate ku strike kuba ne certificate ngithatha. So i problem ungazi. It was illegal. Yeah. So lonto la ayifuneki. Actually, it was a peaceful strike. If the police were there, even legal people. Legal people no, Kaizer Chiefs must win tomorrow. Kaizer Chiefs must win tomorrow. Uyangithola mpitha. Kaizer Chiefs must win tomorrow. Mana wena lalela. Umuntu wasikhuphula. Ngiyamtshela umuntu wasikhuphula. Uzongana dabi mfethu uzomtshela ini. Umthatha uthi umfana omncane. Usejele. So uzongana dabi uzomtshela. Why is killer? Killer sejele. Ukhila No ace uba. Lalela. Ace ukwaka. Ace no killer bakhona. Ace ukwaka. Ace no killer bakhona. Inkinga umuntu we-black level. Yasithibo labantu inkinga yabo yini inkinga yabo bayathanda ukubheka into zase next door ezakuzibahlula. I think last season makuphela league bengibashiya nga 29 points. Yes. Ngoku number 2. This season I think kula magame esiwadlala ngibashiya nga 18 points. Mara bona badlala 3 games baba na 9 points mina ngana nix bathi bona bafuni is no point bafuni league. Yes, I remember. Manje ngibashiya nga 18 points. Labantu labo bebafuni league. Manje bathi mina ngiArsenal. Angiphiki ukuthi ngiArsenal. Mara mina ngenza kangcono kunabo. Isizini short ikhona into engiyenzayo. Short term wenza kangcono but long term manje babhizi bayakhala ne. Kahle nina ngama relief Sundown. Babhizi bayakhala. Bathi why ukhoza a postpone amagame wePirates weSundowns angawa postpone and bona bana 10 games 10 days bangadlala or 15 days bangadlala kudlala iSundowns mara complainer bona manje angazi ukuthi bahlula ukuthatha ileague bafuna ukuthatha ikhefu mara icomplain into bayazi bona bayithatha zoyithulers league abayithathi and manje bamele ifinal eNedbank ifinal eNedbank since bangitshela bayodlala ifinal eNedbank bakuphuma iSundowns Abeko. basho kanjalo bayodlala ifinal Abeko. zanga basabuya kimbe zongitshela hase siphumile uthe manga ithatha iNedbank uyayeka ukusupport ibhola now. Serious? Yeah. Ubuyela ku Chiefs. Uthe manga ithatha iNedbank wathi uzoyini impompo ngeenyawo